Manginibingelele makhaya ngilisele nomhlahlo wesimo sezulu mbukela ithesika ngamafu enyakatho mpumalanga nezwe namhlanje ebusuku njengoba nizibonela ngezithombe ze-satellite kodwa maphakathi nezwe lihle mbukela izulu kulezi ndawo kanti namathuba emvula angalindeleka ngaba u-60% efundezweni Northwest Gauteng eLimpopo empumalanga nesifundazwe sase-Free State naKwaZulu Natal azobe awu-60% kulezo ndawo kanti nomsingo bandayo ngasogwini oluseningizimu uzobe uhambisana mathutshana nje emvula engaba lapha nalapho ogwini esifundazweni iWestern Cape ne-Eastern Cape kanti-ke kusasa ngenkathi sasekuseni zingalindeleka ibhazu zenkungu endaweni eziphakeme KwaZulu Natal empumalanga naseLimpopo liphenye kodwa ngokuhamba kosuku kanti namathuba emvula azothanda ukusabalala ke mbukela endaweni ezingasehlanzeni ngo-80% kulezi ndawo ngiqwayise ke mbukela ngemvula engaba namandla engahambisana nekhukhula kulezi ndawo njengoba nizibonela ngezithombe zethu kanti kwezinye indawo ezingasenyakatho mpumalanga azobe awu-60% amathuba emvula kulezo ndawo kodwa abe u-30% ngasogwini oluseningizimu uyofikela endaweni esifundazweni iKwaZulu Natal ngiqwayise ke mbukela nangomoya ovunguza ngamandla ogwini esifundazweni iKwaZulu Natal kanti amazinga aphansi ebusuku banamhlanje lithanda ukuphola ke mbukela umoya phakathi nesifundazwe KwaZulu Natal u-16 eLadysmith kube u-18 degrees ePietermaritzburg kanti eThekwini khona u-21 degrees kube u-22 degrees eRichards Bay lapha eGauteng eJohannesburg u-17 kube u-19 degrees ePitoli kanti ke nakusasa azaqhubeka nje lifudumale KwaZulu Natal ngo-28 eLadysmith kube u-29 degrees eRichards Bay esifundazweni Eastern Cape u-19 degrees eKomani naseCredock kube u-22 degrees ePort Elizabeth ntshonalanga khona eKapa lodumo u-24 degrees ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya nginifisela ubusuku obuhle.